Angizosho video ngiyashaya What's good YouTube with your boy Mjopo? Yo, what's good with your boy King Kanye? TikTok last time I was going to show Axel Mowa. Pela guys I get TikTok last time I was going to show Axel Mowa. Pela guys I get YouTube is James Apriti King of boy I'm 2000 handsome in nine and non young funny KO Sase Yilkwana Lufa Solomon some say loof I'm living life like heaven it's on fucking ed fuck watch out the department of YouTube has I'm the principal Panisha challenge you eat as fast as you can Odliwayo egcineni mshayisha isikopho nomshini la shayiphanza Calm down. Yeah 3 2 1 go movie chiscope ezike chiscope ungavumi chiscope ezike chiscope comment down below go in one la yini manje ile chillis angeke Whoa! Ang kaza. Ukuhlanza. Kuye le yanto yayizolo. Yongihlaza. Masangena. Singena movie. Kuye le yanto yayizolo. Andese kaChadu usathanda. Ujoy number 1. Movie. Ngihlisa ngabo lona. Usenenye. Yakuthanda ukuthi igwama. Awugcina ngimtshayisa isikopho. Man. Ha Joy. Alo ndakaqhaqhi. Movie. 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 Jobela uzugwinye baba. Asibali le mina ngicela bisini. Ebani. Amshile zana kamshile ngishawa inkuleka impandla la. Angikuleka udliwa. Sicela 10k likes. How many likes? Sicela 10k likes. Alo mntakahlakho. Hayi bahle la manje. Yasenzakalani? Wena usikonyana. No, mina nginamasimba ne. Marafaka nama likes wemitha cha. Lesikhumba sekahlele. Sitkonyana. Yo, you work in. Sitkonyana. Hayi lo sitkonyana. Sitkonyana. Angeke. Guys, ngikhathi video short. Just link the video dlala 15 minutes. Eh? Wafaka kahlele. Ngikhame isikhumba sakho. Ngicela amakoto Rashel. Singena. Kusinde bani? Uzomama. Next time ngibacela ngophuthu labantu sithenga uphuthu size namabhawola. Oh, hayi okay, next time uphuthu ne. Or nyama into indaba ngifuna ukushaya ama what's in there? Hottest wing. 10 minutes. Ngicela 10 minutes vela. Hayi ntwana. Ntwana mina ngitshelile ukuthi ngidla namadlozi wami. Ay. And then when I explain, I come in. Explain. No, hayi. Move explain, akenzakaleni. Umuntu okumele Khame asifike. Russian. Inkululeko. Mfethu. Umuntu ucishe wagapha, wahamba uyangaphandle. Abuya. Wabuya. Hayi. Eish. Ngapha mfethu singakaqala ivideo ngokuthi hayi. Angichaza bengikhathazekile ukuthi kenzakala. Impilo zakho yibhlungu. Manje Manje makhulu ufuna ukuba udogo. I'm taking dash ke move. Yes. Yeah. Siyabonga guys ne. How many likes? Ivan. Outro. Yeah. Ngawari mic yazokala camera ngishay out. I-outro ithi bafethu. Adziwe by youngster. Angeke ngiphinde. Usuke lephansi. Angeke baphinde. Bangibu. Outro sengale sethembisa. ngiyabafuna futhi. Uyabafuna vimbi.
Abanifuna guys. Bakufuna mo, bakufuna vivi.